Sanibonani, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafeking awo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Liyebekeka udaba, libekeka kanjena-ke la namhlanje. Sanibonani emafeking. Kwangonyaka ka-2013 ngishela le ntombazana. Ngokuhlala ngaleso sikhathi ngangihlala endaweni yasezwelitsha. Ngiyibone le ntombazana yayimhlophe, Nkosi yami, yayingenhle yona kangako, kodwa-ke yayikhulunyelwa yibalalayo. Kwazise phela uma unebalela imhlophe uyaphuma ezinkingeni zobubi. Wayengemubi-ke futhi, kodwa ibala lakhe nje mangikubeke lokhu lalimkhulumela. Ime kahle-ke yona inkosazana, Nkosi yami, imathanga abushelelezi angenanqwayimane, babeyibiza uMabusi. Yenza ugrade 10 le ntombi, kangenza ugrade 11 mina. Ngokuhlala naye ihlala khona eZwelitsha, sifunda esikolweni thizeni, nginqena ukusidalula. Ngiyishayele le ntokazi. Intokazi yazi igama eyaliphimisela. Yathi le ntokazi yavena yangehleka nje yagigiteka kiki. Mina nawe hawu ngiqale manje ngizibuka ukuthi kanti ngabe nginjani. Ngangigqoka ezinyeke izihlangu ezaze ama-kick and bhoboza, sasizibiza kanjalo izihlangu ezicwejile ezikhombe phambili lezi zabefundisi. Ngangigqoka lezo zihlangu ngibheka izicathulo zami zazithanda ukuba nkudlwanayo, kwazise ngangigqoka usize 6 kodwa kwakusize 7 lezi zihlangu ngoba ngangizithengelwe ugogo. Ngibuke lezi zihlangu, kwazise ngangigqoka nelinye ibhlukwe ledikhizi lalimavukuvuku. Angazi mana amabhlukwe edikhizi esikole sami ayiyakheke kanjani, kodwa ayivukuzela nje almost ubuningi nje bethu sabantwana besikole ayivukuzela. Ngithi mangithi ngiyazibuka ngiyavukuzela, ngibuke lezi zihlangu izinkulu. Ngibone ngempela lo mntwana kayingeni nje indaba yami, ngisiyithayipi yakhe. Kuthi khona nje lapho ngimbone ebhizi nenye intwana, ngizwe ukuthi ngiyacasuka ngoba phela ngiyayithanda le ntokazi. Wayebhizi nje nenye intwana engiyikhohliwe igama lakho kudala ngaleso sikhathi. Hayi-ke ungabi nankinga-ke, vele nginayo intombi nje nami umhonuke ngoba phela Nkosi yami sasinayo le nto ukuthi siba amasoka angathi eshu. Bewu-2013 ngiloke ngiphinde ngiyishele uma ngithola ithuba le ntombazane, iloke ngitshela into eyodwa. Uma ngithola ithuba ngiyayishela, iloke ngitshela into eyodwa. Bewu-2014 bayizalise, vane ngiphume kuyo. Ivane ibembi-ke ngokuseyizele-ke Nkosi yami, ivane ibembi. Inciphi bencane ibengaka, nalamathanga bemahle, naleza zitho ezibezinhle zivane zithi ntshwe. Ngivane ngiphume-ke kuye-ke manje. Unegama esasimbiza ngalo zasithi Tsupalagale, ngoba phela manje uma umbheka ebusweni ubona ukuthi ngathi umdala usisi, kodwa imoto yombona umzimba fresh, kodwa-ke ne-age vele siyazi ukuthi no ile age yethu. Sasimbiza Tsupalagale kaSesotho bare le Tsupalagale ke motho wa kgala ntle udongwe la kudala le Tsupalagale. Hayi zithi 2015 sengilapha ku-matric-ke manje. 2015 I think kwakulapha ngabo izikhathi kwakulapha ngabo September around there, July, August, September lapho nje. Ngoba phela kuthiwa yikho imini engafiki, yafika imini eyisilima. Umntwana lokho kwenza isinayi nje kodwa ifika imini eyisilima.
kusho ukuthi angisahazi manje asibuya kuphi. Sine-Hotman engangifunda nalo, ngangifunda ngalo grade 12 ngisho nje ka 3 years kodwa sesenziswa yi2 grade 12. Hayi sibuya somewhere. Ngisakhumbula sasibuyaphi. So masibuya sinemadlana. Hayi sithi masike siyobamba obhiyanyana abawu3 kwaziseke nento okuphuza into esasingayijwayele kangako. Naye yana kakhulukazi wangase umuntu ophuzayo. Mina nganginokuthinta kodwa nakhona maybe twice a year or 3 times a year nje kwangasinto nami ngangijwayelele. Siyolanda okusamabhiyanyana kaMlungu khona omnye babe sasimbiza uMlungu ngenxa ukuthi kwakuthi mangene ihlobo sihambe siyomlimela, simlimela ingadi yakhe asibhadale, simthelelele nezitshalo zakhe, asisize ngokuthi sikha amanzi kwakhe because kwakunompompi kwakhe. Siyothenga kaMlungu sibamba amabhiya awu3. Masibuya hawu nanye ubhuti Sibu wayehlala ngemva kwakethu, driver ama-taxi yabo. Nange ubhuti Sibu hayi mfethu masike siye lapha kubhuti Sibu umuntu ophilayo vela. Hayi ngabe nankinga sishone khona. Hey bhuti Sibu man na into esiyiphethe la. Nathi abafana nifika kahle siphuza sifika namarazo. Babe bawu3 nalamarazo lawa ya. Ata nathi sishayela mashayile. Hayi sibshaye nobhuti Sibu. Izikhathi la around boma 6-7 lapho nje. Kodwa ngicabanga ukuthi kwase ku September because kwase kushisa manje sasihamba ngeyikipa lapho. Yeah, ngicabanga ku September. Early September I guess. Hayi ngempela hayi sibshaye sithema zithi 9 usibuda athi madoda ngena equantamini sike shine around. Singene equantamini sehlela ngakuphi ngikhohliwe igama leli tavern. Sasanda kuvula futhi sidlule singene khona nje kancane sibe siyagibela siyadlula siyakuphi eTexas. eTexas siyobhaya ubhiya, masiqeda kubhaya ubhiya siyapi ezazingeni siyolanda icherry kaSibuda. uSibuda kusho ukuthi unecherry kumele ayilande ezazingeni yabo. Masehla siye eTexas amantombazana agqoka iziqephezana lana. Mangapha amantombazana khona ayu3 mengeve ayu3 yeah. Abambe kwantamo uSibuda amantombazana niyakupha seshayile round atakiyo vela amantombazana athi ngenane kwantamini asho phakathi lamantombazana sehlele eTexas. Sike sibhaye ubhiya eTexas ilabo shayi u10 quantum siyakhupha manje selibangise ezazingeni. Ukhona ubusisiwe kulezi ziqephe ezincane. Ukhona ubusisiwe kulezi ziqephe ezincane. Eze kubusi uMabusi azohlala la ngembizi kuqondena ke manje kushayisene kahle abantu ekudala, umuntu ekudala ushayisene nomuntu ekudala emfuna. Hayi sondeza lawe eMabusi, sondela uMabusi afika ahlale la. uMabusi usho ngesiqephezana amadoda sojile esincane esingaka isiqephe wena. Hey wena le ntwana aka wayiphaphe nawe lesasikhatha akasathandani naye. Yamithi siyabe semshiya kanjalo. Hayi ke sixoxa. Hayi futhi hayi naye uyangifrustana. Sixoxele sisayiza zingeni. Komnyama vele ikwandami sihlezi soyi2 back seat. Le cherry ingene yahlala nomunye umjitha lesibili. Enye yahlala nalo iHotman lela ke dladlile. Bloma boyithula. Mina lo ngiblome naye emuva. Ngiyiwani la. Ngithi 1-2. Ngithi ayekelele. Ngithi 3-4 ayekelele. Ngidlale ngomunwe. Ngoba phela sihleli siyithula. Thathe ngimbeke la phezulu kwami. Hayi kushutheka ubhokoloshe senze lo mkhuba wethu senze umkhuba. Khona la ekwandamini. Senze umkhuba ngiqokile ijazi lomkhwenyana ufakile uplastic. Senze umkhuba. Hayi kusho ukuthi siyafika ezazingeni ke manje. Masifika ngithi ngiyayikhipha iplastic le manje ngiyayikhipha ijambe engazi ukuthi ijambe kanjani. Ngithi manje ngiyakhanyisa ngiyibona ngiye ngithi ayisaphinde siyibona. Hayi ke angene kumfazi waSibuda yabo.
ngena uCherika Sibuda siyajika ke manje siyakuphi ke manje siye eJamaica kusho ukuthi siyobuhlaba eJamaica then sisakhutwa sesikhutwa maybe ngapha 2-3 hayi siyami ngempela sifike eJamaica masifike eJamaica ngimdonsa uDali wedali sondela la sondela uDali sijikele ngemva kwendlu ngithi bheka le Maluti bheke Maluti uDali iqhume leyo nto ngethuka sekudlula amajida engigeleza nawe engimkhumbula kahle nje uncanisi abedlula lamajida athi wena abantu bana ngibize ngegama ngibe ngithi dlulani ngibhizi ngiyasebenza la ngidawa ngimanzi senginje phela kwazi umuntu engaphuza namabhiya ngako phela umuntu wayesanomqondo week ngaleso sikhathi engiyabuhlala ayibadluleke ngenza lento zami ngiyabe namafoni engaqhaphaka ngawo ngabe ngashutha ngabe ngatrend into engasukumi phansi adlula amajida ayidlula amajida siqhubeke nento yethu sinomabhebeza siqhubeke nento yethu siqede sibuyele eKwantamini sibuhlabe la eJamaica vele sibuhlabele eKwantamini asingena ngaphakathi ethaveni sifike sathenga utshwala sabuya vele thina sisathenga sifike nale 3 yethu sekuthenga ubhuti Sibuda umuntu ongenankinga vele uzikhululekela ubhuti Sibuda hayi bese siyahamba sithi shwe I think it was around 1-2 I'm not sure shwe sibuyela kuphezulu elisha ke manje hayi frustane umntwana siyogidla endlini umntwana kabi na stress khona manje lami frustane selwa afrustana umntwana kushona endlini siyoshona ifiki imoto vele Sibuda uhlala ngemuva afika mase Quantum space ngena ngaphakathi bayibengena kabo nawo ngena nowakhe namajita akhe nawo abethi shange embobo zawo nawo hayi ke sifikile siqobuvulane ke lapho siqobuvulane ke lapho sinodala siqobuvulane ke sinodala usabuyile usefresh ngikhohlwe lo party njengoba siqobuvulana nje phela ngithiwa ke waba nencosi wancipha wangasabuya kashabi ubuyile manje ugcwele uthe uyilanto wawayiyo vele kudala siqobuvulane ke sinodala siqobuvulane into engazukumi phansi hayi kusekuseni ke nangempela ke baphelezele ekseni ngibikele uHotman hayi man na into enzakalayo lapha phela ngithe mangenza umkhuba la jump ijazi lomkhonyana ukuthi lijampele kuphi angilazi kodwa lingaphakathi eKwantamini no yazi masifayise lapha yaphi because wenza iphutha manje lento ayenzelwe emotweni yomuntu masambe masifika lapha simtshene uSibuda ukuthi ayisicela ukuclean lento iQuantum wenza ukuthi sisakwazi ukuchava lempahla inangempela Sibuda sicela lento clean iQuantum uSibuda ngabe nankinga ayibafethu ayikane iclean sithatha umshanelo sivule siyiclean hey into yangithusa yetholakala lempahla lena ukuthi yajumpa yaqhuma yashona phi angazi nami noma yaqhuma yaqringa ngefastela or mhlambe ke ebusuku kukhona wayibhaqa wayithatha wayilahla I don't know singayitholi ke kanjalo ayike September vele and leli viki lelo sasayi camping ukuthi siyohlala esikoleni until balwa ama exams azaphele then sibuya after exams vele sishaw grade 12 manje khona lapha emalangeni sesiyafuneka sigele sihambe siyesigele uDali vele kwakuyiliyanto yangalela langa angisekho lapho ngangibuye ngo2013 15 manje angisekho lapho hayi ngifike esigele kubemnandi sesisaba ubhuti bake sigele kumnandi kunje thina omaqhuzu yabona izingane sizibiza ngapha zisabela ngapha nangapha mos hayi uDali manje ungifuna la ngingakhona uDali nami ke kona ngimeqwayanga ngosiyami uDali ngoba phela bese right phela vele sengikhohlwe futhi naliyanto ukuthi ngangihlekwa mina kuthiwa mina nawe uyabonakala ukuthi kahle hayi ngiyinto engeke izilunge kuye
hayi saloke-ke siyiphusha into yethu engatheni-ke kona ngoba phela intombi zazikhona ziningana nkosi yami. Kwazise phela mawusawumfanyana ka-grade 12 ziningi izinto laphayana yabo abantwana abanifuna ngapha nangapha. Hhayi-ke kwaba yinto enjalo-ke kwaze kwaba fika ama-exam umuntu waphasa thatha i-gap year wa-change indawo kwaba phela kanjalo-ke nje iphela kanjalo into yethu sinalo ntombazana leyo. Bengithi ngeke ngizovela nje lapha emanyaleni noma ngasemanyala nje eqondile kodwa-ke amanyala nawo ayikhona phakathi. Danko, siyabonga.